Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bazale Bahlukane phakathi abantu eziguleni zokuxhumana ngesenzo sika-Ayanda Ncwane sokolula isandla asize abantu abakhahlamezwe izikhukhula kwaZulu Natal. Lokhu kuze emva kombhalo awufaka ekhasini lika Instagram enxenxa usomabhizinisi ukuba nabo bangenelele basize abantu abakhahlamezwe izikhukhula. Ubhalo wathi mina neqembu abathandwa sambili savakashela indawo yangakithi eNdwede nala isifike sanekela khona ngezingubo kanye namanzi. Uqhube wathi lena indawo yangakithi izoloke ngihambile ngayobona imndeni esale ingenamakhaya futhi ihlukumezekile. Imizi ihambile kanti abantu basale bezilele komakhelwane nasehlotsheni zabo. Mawubuka izindaba ubona nje into eyodwa abantu lokho bekhale ngento yodwa ukuthi babhizi bamba izihlobo zabo ezigqitshwe ngamatshe, ezinye zihambe nezimvula ezinamandla, ezinye zihambe nemfulu. Ube eseqhubeka ethi kuncane lokhu nathi esikwenzile ngokunikela ukuze abantu bekwazi ukungcwaba, abanye benze izidingo eziphuthumayo, kodwa ke akwanele lokhu thina esikwenzile. Ngicela osomabhizinisi ukuba nabo banikele ezindaweni zangakubo emakhaya. Kunzima ngempela ukungcwaba nje umuntu oyedwa. Ngiphathi-ke njengoba kulezi khukhula abantu abadlulile emndeni ngamunye kusukela kwababili kuyaphezulu. Kubuhlungu kakhulu. Ngiyacela ukuthi noma ubani ongafaka isandla akwazi ukusiza njengoba nabantu badinga amanzi. Amanzi angcolile. Mina nethimba lami sizame ngokusemanzini ukubanika amanzi. Kuningi-ke okusizo oluphuthumayo abalidingayo. Ubese bonga namaphoyisa-ke abasezile endaweni yangakubo. Abantu-ke bebese bephawula emva kwayo le inkulumo ayibhale ku-Instagram. Abaningi bebembongela ukuthi cha kuhle kakhulu lokho akwenzile. Abanye-ke besho nabo ukuthi bazongenelela besize la ukudingakala khona usizo. Abanye bebese bephuma eceleni besho khona ukuthi kungani u-Ayanda Ncwane afuna ukusiza abantu ngoba bengabangakubo. Ingane kaSifiso Ncwane yakhala idinga usizo akakaze ayinaka. Bathi ukwenza kahle njengomuntu kuqala ekhaya, kodwa lokho akwenzayo bathi bona babona ngathi uthanda ukubuka. Bafethu-ke ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ka-YouTube sengiphuma kanje. Ungakhohlwa ukusilandela ku-Instagram @zwide_media.